So ke ngiyacela kakhulu siphakamise ngeenyawo. Lungisani iqhwaqho bafana siyaxoxa manje sibheka le siyajika sibheka le. Cela siphakamise ngeenyawo ukuze sibe mnandi. Sibonga ukuthi awusuka ikhona into ezokwenzeka mase sibhala. Awusuka. Awusomlandela uJesu. Somlandela yonke indawo. Somlandela Bishop, sibhekele sonke sipha umuntu uPastola uNdaba ukhipha intenje wakhipha iqhwaqwa ukhipha iqhwaqwa sonke sibhekele sikhipha umuntu ukhona nomenzi sikhipha umuntu abafowethu sikhipha umuntu sibhekele simile akakho nyakaza usimile sibhekele Ciao. Praise. La bafana bakithi. Sengase bakithi ngincida ngedwa. Yebo. 3 2 1 song again. Man. Awusuka. Simile. Sonke simile. Kiphumula. 3 2 1 song at top. Bafana bakithi ngicela ngilungisele microphone kodwa futhi manyezo lengane ngiyacela bafowethu ngiyacela kodwa futhi yenziwe lengane sonke sibhekele angile wesani yebo ngiyabusasa yebo 3 2 1 bheka muva
Sesiyahamba. Yep. Kodwa kwenze njani bafana? Funa leyo nto. Oh, give me a sec. Unique. Shana mama. Sheila, dance. Sheila. Oh, bayas. Man. Sheila, dance. 3, 2, 1, song it happen. Suka nini? Hayibo! Sengiyahamba bafowethu. Sengiyahamba. Ngiyela esikhawini masengiyahamba. Yes! Okuphila. Manini ophini. Oh. 7 November ngangoskipha ukuthi hambani sesohlala umhla 7 November hambani nifuna manje nifuna stop yabulunga lapho hambani sesohlala umhla 7 hambani. One more time, give it up for Makobe. Asibambe. 1, 2. Asibambe. Ngicela singahambe divale. Ngicela sivale egameni lika Jesu. Mani, okugcina sengihamba. Yoza sir. Fuga. Olala, waza bishop. Akashalima ngobizandla. Ngicela ngabe kusahamba noyedwa siyavala manje. Egameni lika Jesu Kristu ngicela siphakameni sonke sivala amehlo ethu sesiyavala egameni lika Jesu.